KwabaseKorinte bokuqala isahluko seshumi soqala ukufunda evesini lokuqala. Ngokuba angithandi, bazalwane, ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babephansi kwefu, bonke badabula ulwandle, bonke babhabhadiswa kuMose efwini naselwandle, bonke badla kudla kunye komoya, bonke baphuza kuphuza kunye kamoya. Ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo, idwala lelo lalinguKristu. Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo, ngokuba bashaywa phansi yehlane. Kepha lokho kwaba yisibonelo kithi, size singafisi okubi, njengalokho bona babekufisa, futhi singabi ngabakhonza izithombe njengabanye kubo. Njengokulotshiweyo ukuthi abantu bahlala phansi ukuba badle, baphuze, basukuma ukuba badlale. Futhi asingenzi ubufebe, njengokuba abanye kubo benza ubufebe, bafa ngalusuku lunye abayizinkulungwane ezingama-23. Futhi asingalingi iNkosi, njengabanye kubo bayilinga, babhujiswa izinyoka. Futhi singakhononi, njengabanye kubo bakhonona, babhujiswa ngumbulali. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube yisibonelo, kulotshelwe ukusiyala thina, osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Ngakho-ke osuka ethi umi, akaqaphele ukuba angawi. Anifikelwanga ukulingwa okunganjengokwabantu, kepha uNkulunkulu uthembekile, ongayikuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezu kwamandla enu, kepha oyakuthi kanye nokulingwa anezele indlela yokuphepha, nize nibe namandla okuthwala. Ngakho-ke bathandwa bami, kubalekeleni ukukhonza izithombe. Ngikhuluma njengakwabahlakaniphileyo, qondani engikushoyo. Isitsha sesibusiso esisibusisayo asiyiyo inhlanganyelo yegazi likaKristu na? Isinkwa esisihlephulayo asiyiyo inhlanganyelo yomzimba kaKristu na? Ngokuba isinkwa sisinye, thina esibaningi singumzimba munye, lokhu thina sonke sihlanganyela leso sinkwa sinye. Bhekani u-Israyeli ngokwenyama, abadla imihlatshelo, abasibo abahlanganyela ne-althari na? Ngakho ngathini pho? Ngathi okuhlatshelwe izithombe kuyinto na? Nokuthi isithombe siyinto na? Kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe bakuhlabela amadimoni, kabakuhlabeli uNkulunkulu. Kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Ningesiphuza isitsha seNkosi kanye nesitsha samadimoni. Ningehlanganyele itafula leNkosi kanye netafula lamadimoni. Kumbe siyayivusela iNkosi ulaka na? Kanti sinamandla kunayo na? Kuvunyelwe konke, kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke, kodwa akwakhi konke. Akungabikho ozifunela okwakhe, kodwa kube yilowo nalowo afunele omunye. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni. Ningahloli lutho ngenxa kanembeza, ngokuba umhlaba ungoweNkosi, nakho konke kuwo. Uma omunye kwabangakholwayo enimema, nithanda ukuya, kudleni konke okubekwe phambi kwenu. Ningabuzi lutho ngenxa kanembeza. Kepha uma umuntu ethi kini, lokhu kuhlatshelwe izithombe, ningakudli ngenxa yalowo okushiloyo, nangenxa kanembeza. Kangisho wakho unembeza, ngisho owalo omunye, ngokuba yini ukuba inkululeko yami yahlulwe ngunembeza omunye na? Uma nidla ngokubonga,
ngihlanjalazelwani ngalokho engikubongayo na? Ngakho-ke, noma nidla, noma niphuza, noma nenzani, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Lingakhubekisi nabaJuda namaGreki nabandla likaNkulunkulu, njengokuba nami ngithokozisa bonke ngakho konke. Ngingafuni okungisiza mina kodwa okusiza abaningi ukuze basindiswe.